Mina ngithwalisiwe umehluko njengoba ungizwa ukuthi ngithwalisiwe. Ngathwaliswa ngingashongo ukuthi ngifuna ukuyothwala. Oh, ake sibuye la. Uke waye ukuyothwala? Ngathwala baba. Kodwa hayi ngenhloso yokuthi ngangifuna ukuyothwala. So ngafike ngathwaliswa. Yilokho kwazi ukungisiza ukuthi sengithwele. Ngibe ngikwazi ukuhlehla. Kwahlehleka baba. Ake siqale kuleyo daba ukusicacisele kahle kwenzekalani emasonto ngoba bosuna umsebenzi angithi wesikhwama uyela. Yebo. Uyathandaza makuthandaza wenza konke nje okwenzayo angifuni ukuya lapho. Kusukaphi ekutheni ukuthi uze uthi wena wathwaliswa noma wahlangana nabantu bethwalisa noma benza into wayenza kwenzakalani? Ngiyakuzwa Fuhathliziyo. Uyabona noma ubani lapha ebinyangeni ngisho umuntu engeyona inyanga. Uyaphuma ulwele ukuthi impilo ayehluke siphumele umsebenzi njoba sewusebenza umsebenzi lo wokusiza abantu unezitha. Lo msebenzi unabantu bomona unabathakathi abavala lo msebenzi. Lo msebenzi uneyinkinga eziningi. So nami ke ngiphumile njengama